I'm Nature Boy and I'm out here at KCAP, Guamashu. I had such a great experience on stage. I was performing, I'm doing hip hop, you know. Shout out to Hip Hop SA. I had a great time. Just look out for the boy. I got word of my land. Let's go! I do my thing, now do your own thing. So the rap people ask can do your thing. I can feel it, I can do it. Listen to it, listen to it. I'm a 2015 second winner of Gospel ID of eThekwini Municipality. Njoba silana ibonela sila kwaMashu eKCAP with the rhythm of the city. Sibonga kakhulu kumkhandlu weTheku ngokusilethela ipromo programs kanjena singabantu abasha. This Christmas will be a very special Christmas from me. Big bright Africa, the moon and the stars are big and bright. Depending on Africa. It's summertime, summertime, summertime. Bongane bakhona lana sisama nawe uyazi intona zakhilela. Le baby summertime. Khona la namhlanje kwaMashu at the rhythm of the city. Lapho ke kusha khona talent la upcoming talent from emalokishini. Ngiyajabula kuba lana ngibonge kakhulu kumkhandlu waseThekwini usinikeza this opportunity. Ngithi nje one love, please support local artists, please support local music. Mphakathi igama lami la ngithwa Salo Solwazi umfana kaButhelezi le phansi eKandletulwane. Kodwa ke ngokuhlala ngala eThekwini elindelani ngiyabonga nje kakhulu kubahleli bomcimbi njengoba lo mcimbi kade bowuhlele ngayi kakhulukazi emkhandlweni weTheku umcimbi weRhythm of the City obekade kuveza khona amakhono ikakhulukazi entsheni. Ngizocela nje bafowethu ukuthi umphakathi uyiphathe kahle njengoba kuyizinsuku kaDisemba njengamanje. Bafundi nani bantu abadala ngiyacela ungahambi emgwaqweni ngebhidi futhi nani bafundi ngiyacela ningaphuzi idakamizwa.